bayibandla ngithandaza ngenxa yesikhathi esiya kuso esibi kakhulu esidinga abazalwane abathandazile bathandazelwa bathandaza manje kufanele ukuthi ke sikuthokozele lokho ukuthi sihlangane kanje ebusuku sizothandaza ngoba kunezinto nemikhuba eyenziwayo ebusuku njengoba kulesihlanu nje ngiyacela umpostoli umuntu ungiphe isikhathi baba ngive ngusangithanda nje umuntu angithayime ukuze kakhulukazi khona amadoda amakhulu phambi kwethu samsabingelela kakhulu nomsifazane nje omncanyana ngiyathoba kakhulu egameni likaJesu amen haleluya ziningi izinto ezenziwayo namhlanje njengoba kulesihlanu ebusuku ngoba abantu bazi ukuthi ebusuku ababonwa umuntu abantu bazi ukuthi ebusuku ila bebhiyoza khona bodwa ingakho amadimoni mezolwa kahle aphume ebusuku so kunento enkulu kakhulu nje esebusuku abaphuzayo uma inkwari yabo kufanele ibe mnandi zwakale kahle yenziwa ebusuku obika imbuzi uzokwenziwa izinto abagezwayo kuthiwa bakhishwa amabhadi bakhishwa izinto zonke ezenziwayo kuthiwa bayalahlwa abalahlwa nini ulahlwa nini ojombiswayo kuthiwa bajomba umlilo ukuze izinto zakhe zikhanye umlilo baswe mini la balele sikhona manje leli bandla ke namhlanje elivila phanga kuhlangana ebusuku hayi leli bandla lilalayo yalala leli bandla namhlanje leli bandla ngoba uma kuthiwa kubiza umthandazo ibandla lizothandaza kufika abantu abawu9 emthandazweni la khona bezoshape wakhona bemiswa kahle ngoba umuntu uyagwedwa bengathandazi kodwa into eqondisa kahle umuntu imqondanise noJesu umthandazo into yenza uvuthe ukuthi uyavutha angazi yini manje abathandekayo bakulezi ikhathi zokugcina njengoba inkosi ibuya nje hayi abasawufuna umthandazo ikhono lincamela ukuhlala ebusuku libuka iTV amakhono lesikhathi abukuni uDivance abukunayanga abuka Madiya uphe awasafuni ukuya kuphi akusakhuluma nani manje ibandla lelibele ukukhokha odlala ku-TV engathi umkhokha ukhona into afayiproducer kuwe awubona nanti ithuba lomthandazo kumenyezelwe kuthiwa ibandla lithandaza 2 hours ihlukane athi awungeke ngikwazi ngendlela umkhokha ovutha ngayo kulesi sikhathi ahlala nabe athi thwi usofa ashe okholwayo ngithemba ungiphi isikhathi mnumzane ukuze ibami iqonde nje right lamakhono namhlanje ayawuvilapha umthandazo bayavilapha abazalwane umthandazo ingakho noma uzomnika ithuba ukuthi akathandaze ageje ngoba wenza into angajwayele kwenzani nika ithuba ukuthi akabonga umnikelo lana basemajele lana baseyibhedlela fanele ukuthi lalo hlobo alolo hlobo hlale emthanda akathandazi ba ngoba uhlolwa instruction esimple thandazela umnike bonga baba siyabonga uthesibusisiwe senzenjani unesenzenjani athi sibusiso sakho siyacebisa sebenzela usisibusisa lesi sifo sinikelayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha amen
sisemthandazweni. Abaseguqi abazolwela balesi sikhathi. Nikeze nje ithuba. Into esiyazi into esimple. Sitosibungelizwe, simple sicala. Because leli izwi laNkulunkulu leli siyalidla sifundi ukuze ligcwale la ngaphakathi. Liyadliwa. Nkosi yami. Sesicela ke Nkosi yami ukuthi uma uSibambani asibongelizwe. Anenkani. Mawufika umyalezo uNkulunkulu ushilo yini? Oh, nangesho kwena wedwa. Akasho phela ngathini? Nathi abantu. Nathi sibize sonke akakhulu kwena wedwa. Khuluma yona yonke indawo. Ubona ukuthi leli khona yikhona lingathandaza ngoba uma uhlala emthandazweni, uma wehla umyalezo kaNkulunkulu uhlala phakathi kwabantu. Uma uzwa kahle ubuyela kuye uthi baba bekuwe yini? Ngicela ukuzwisa. Alenthandazweni. Manje wena ufuna uNkulunkulu uqala uphume la uyodiscuss. Wena ngabe ubheka bekhuluma yena noma mina ngibona ngabe bekhuluma yena. Ngibona nje esivulela kahle ngathi hayi uyeke lokhuluma. Ngeke uNkulunkulu akhulume kahle. Ngoba umthandazo. Umthandazo wenza uzwe ngenye indlela. Ingakho ngeke imessage okufanele uyiphushele komunye. Umthandazo njalo uyaqondanisa. Uqonda ngo awugeji. Manje ibandla alithandaza. Ngoba Nkosi yami umoya oyingcwele kuphela osiholele emthandazweni. And ayikho ingcwethi la emthandazweni. Akekho uprofessor of prayer. Akekho ubishop of prayer. Kuthiwa lo ubishop womthandazo uma kubizwe yena kusama samhlanje. Akekho umuntu okwazi ukuthandaza kuze kube namhlanje. Lento yasho abafundi singoba thina. Ngoba bezobekhangeza bathi baba ngeke ngolo Jesu siyacela. Siyacela ukuthi sifundise ngoba thina siyazama siyabona ukuthi asenzi ngale ndlela sesiyacela isifundiswa esebafundiswa ukuthi manje ithandaza ke nyothi. Umthandazo uyafundwa awuzifundele uyafundisa ukuthandaza. Angithi mina ngizokhuluma manje bese abapostoli bami beyibeka kahle ngithi. Mina ngiyibeka nje njengengane. Yes. Wena ngabona wena enkalo na. Uthandaza. Ngabona bethi ibandlalele ngizocela meeting no apostoli. Sisichaze njengoba siyale siyokwenza. Ngoba wena uthandaza. Ufuna kuchazela wena njalo izinto kaNkulunkulu ngoba ukuba uyathandaza ngapha awuNkosi yami. Ngabe inkosi yakuhlebela imuzwisa itaste nyana. Emthandazo. Ibisha. Manje bandla bethi wathandaza. Vele kufika abantu abangu9. Bezothandaza. Bethi ibandla lisile ukudla. Kufika abantu abawu2. Bayasha bathandana. Bayofa. Inyama yabo ayikho disciplined. Ngoba uma uthandaza uzozwa umthandazo kuthiwa discipline your flesh manje. Uzile ukudla. Ungazange kuze kuphume imemezelo kuthiwa hayi sesiyaphuma usali imemezelo ngesonto elisayo sizobe sesizile ukudla. Uyatshelwa wena ukuthi enza ngoba awuthandaza. Akekho umuntu okudirectayo, akekho umuntu okudonsayo, akekho umuntu okuphushayo. Uzuphushwa yithina noma sikuphusha uziphusha kanzima.
uphusha kanzima. Uma usuphushwa yithina ungasaphushwa ukuthandaza ngoba uthandaza usuphushwa yithina ke. Sesithi bazalwane inkotho zinikule. Yabona nje ushukela mina baba ushukela uvela unyuke ngo12. Ukhuphuka engathi nje ngagwinya nje ngabili kathatha amaphilisi mase ngiqoqa sisinkwa kube khona ngigwinyayo vele manje ngiphelelwa amandla ngishawe siyezi ngishawe insululane engathi ngahlala phansi ngiphuza amanzi webantu wena uthandaza ukwenza lutho noma usuthintwa yithina enyameni sesikudonsa sikudonsela emthandazweni uyaqhubeka uyahamba kanti uyothandaza nini wena singisini ngone nezona kodwa uhlula umthandazo zophila zokhonza abashuthi la yonke indawo la zokhonza khona uzodala ihavoc ngoba umthandazo uyakhuza musu ufuna uqala ufuna ukuyishumisa khuza umthandazo khuza umthandazo zwakala ususho ngaphakathi ngesithi babadala enhlizweni yami ehlambulukileyo dala create uthi ufuna ukuphendula la and uma ungaphendula bangaphathwa istroke bonke labantu ngoba wena uyasi kodwa ukuzikwazi ukuphepha nika emthandazweni ma dala create ngiyafuna ukuphendula la ngiyafuna ukulwa ngiyafuna ukugolosa ngoba create in me a pure heart. He sweated in the blood. 11 ekhula komthandazo. Usuku ungasagcini la kuphela khona wonke umuntu uyadlula. Ukhulu umthandazo. Angihlale phansi ngalokhu. Umthandazo umdala unamehlo. Amen. Futhi uyahamba. Yabo. Uyahamba, umthandazo uyahamba. Unenyawo uhamba. Ingakho sila ophongolo. Sawuthandazela umuntu osestand. Oh hallelujah. Ohleli kamfana ngokungemthetho. Sithandaze. La ophongolo. Ukuthi umthandazo uthatha ngathi nje amagama athi. So thandazela umuntu la ophongolo. Umthandazo wethu umininya. Masiqala sithi baba egameni lika Jesu and then Jesus stands. Amesti ame. Alithi inhlamvu zamazwi amoya emlomeni wakhe. Ebese yakatransporta amathwale aqophe. Umthandazo ngiyajima. Uya la uthumela khona. Ingakho sizothandazana sibiza umuntu osesitena. Sithi baba mkhulule. Umthandazo uvela umelinyawo. Uzwakala uhambo uyasithetha. Ufika ukhulule urakhulayo. Ngendlela nomandla ngawo. Prayer walks. Prayer travels. Siyahlala phansi. Uma nisukuma nithi angihlale phansi. Sizosebenza kanjani?
Umthandazo uyahamba. Umuntu othakathayo ukuthi nilithatha kancane umthandazo ingakho ninayo umthandazo. Umuntu othakathayo uma efuna ukuyohlanyisa ingane yenza umatric ngoba ezakhe zafeyila zadakutshwana zangafundi wayesesinhlanhlanhla atheka amakhelwane uyayibona ikhula kahle ayafunda impela ehlakanipho wathi ngeke aphase lo ezamihlela ebese ehamba eya enyangeni. Uma efika lapha enyangeni ethakathayo uma efika lapha enyangeni abika udaba lakhe ethi hey ngize lapha ngize ngomona bafihli phela abantu bayafihla cha nje ngiyangenkulu ngize ngomona isiyami ukombela ingane zami zonke zidabotshwana lapha khona ingane efundayo lapha estradini sabo iyaphasa phasa wona angidingi phasile emeselona athi khululeka uzokwenza nje angifuni into eningi ngifuna nje ukukhipha amazwi kwenzeke lamazwi ozowakhipha ngoba azohamba njengoba sila kule lomjondo lowayo newindi leplastic uzophuma into la bazalwane umthandazo kufanele thina siye umthetho khona 7 days of the week siyothandaza ngoba unezinto esingahlabelela kuze kuphela ingoma kodwa uma sike sangena emthandazweni singena kwenye room entweni ehambayo fast ifike manje then fast made ayina delay ayina waiting period ihamba manje ifike Tike lona ke uthi ufuna enze njani athi yabo nje ngifuna nje ahlanje ngithanelwe ikhaya uthi lo okay uzoshoke lamagama uzobiza igama lakhe lithenje emakhona uzobiza igama lakhe emese usho lokho ofuna kwenzeke kuye njenga usula phana lokhabe nomonde edlamini athi la ukhona njengoba esho maqhaboza usho ubuso bakhe usho lento esho umzimba wakhe yonke into yakhe ila lapho angazi ukuthi ukuthandaza kanjani unezinto ezicabangayo ngoba emthandazweni ilapho uletha khona yonke into uthatha ingane umsebenzi uthatha indoda uthatha ubaba senile amanje yabona njengoba ngilana ngifuna ukuthi konke kwami kube khona la amehlo ami isandla sami nakhoko nendlebe yami manje ngifuna uyicithise kahle ibe khona angifuni lutho angifuni lutho ufanele ukuthi ugogo uyagaspa uphefumula sakufa ula emthandazweni amen ofayo abenze njani mina ngikubo wena indlela enisho ngayo akafe anithathu akangilinde ngithandaza shudwa noma usemthandazweni wafonela ukuthi idlasha uyakushiya umthandazo uma uhamba uyothela amanzi endlini angikuzwa amen angazikwenza kaze phela thina sikhuluma ngomthandazo ozosustain impilo yethu yaphakade enhlivele yakhe izinto ziyosha size siyofa izinto zenza shukubana usunebhakade ekhulu ngala ukuthi ufuna ukuphuma wedwa nosho umthandazo uye usunethambo wona lamanzi wakhona ngendlela njengoba uhamba ushiya umthandazo lo uhamba uthi uyaqhubeka nawo ngegama likaJesu akho ngiyamyasha akho idlasha indlu nje iyenza njani iyashifa abuku Jesu bhekela yena uma kukhona izinto ayizwayo uyangishiya mina
agime kancane athenge into ewayo engaphinde ngimnike imali akhangene ushiya uthi mina angime kancane ngisaleke kimi ngoba njengoba kina ngizomfaka ebhodweni ngimpheke abe umthandazo kuze kulethwa abagulayo ekhaya lakhe kuthiwa Nkosi yami uma khona ogulayo hambani nelapha kanzuza uma wakhona have thandaza umthandazo uphumele ngaphandle sikubone ngaphandle lapho ukuthi lo muntu umuntu othandaza angisho mina lento esiyenzayo leyo evosho le esiyenzayo manje lele nje ayibona kusamvosho kuvosho umuntu ohlaza udelelayo usho umuntu ongathetheleli ongaxoli usabanga icala le rape yango 1998 uyakhonza ndikhonza naleli cala akaxolile ngoba umuntu owangirephayo waphuma after 2 weeks wanyanya wazonda kuze kube manje uhlabelela nje uthandaza nje unenzo Nkosi yami emthandazweni ayikho into engasulwa kusulwa yonke into emthandazweni ubaba ngabonzanga undoda yakushiya ingane ayikho into umthandazo ongayisuli amazi wena ukuthi uyathandaza kodwa usane egaqa ethize la ongathini kusona angazi uyanyanya nje kodwa uyathandaza wena uma ngena umuntu owakulimaza ebandleni lakho ezocela uJesu unyanya wena uzusha amagama obula uthi awu nalo angasindiswa yini uba ongeka sindiswa kodwa kuba uthandaza yonke into kuzoyizwa la emthandazweni athi Jesu my salvation has come sindise yami ifikile manje okusho ukuthi wena uzusafa ukuthandaza bese uxola la enhlizweni ngoba uzosindiswa olunye uhlobo abantu abangeyona itype yakho uzosindiswa loba kwengane wayiphika ingane yakho wakumithisa wayiphika uma sengene endlini yokhonza uhlehle wena khona abantu abazoye kuJesu ngoba bengathandazi ngoba bebona kuphambana inkomishi sasikhathi sogcina manje akekho umuntu angakasindiswa lenyanga engakini yeke nje isazophupha iphelele isikhathi isizini ishoba lakhe nje lelethi ushanga labantu babe-stroke kuleka lizophathwa yithina sibizi ngegama kade siyagqiba lokhu phelelwa amandla expired so la emthandazweni umthandazo uyakhula grows works ithi lenyanga isho hayi nomonde akahlanye la ikhona nje ngithi akahlanye amazwi same time amininya aminizana awuloka ukuthi nomonde useteksini awana ndaba aqonda ngo awageji aqonde ngo eseback city esatudlulisa ishintshe spawu 4 spawu 5 afika amazwi lento kufuze ngayenziwa yibandla emthandazweni ukuthumela umthandazo uhamba umthandazo kumele nyawo ufike kwenza into esisho manje uzela intombazane umfana uyihlalele nje awuthandazi yosiletha intombi yayo nayo intombi sikosamsothini nje kosambazalwane hey umuntu uyalima kulezi insuku hey umuntu uyalima bathandekayo hey siyalima bathandekayo ngithi ngasiqinele emthandazo hey awumthandazo awubi yothandaza lapha ekhaya uthandaza nathi le awuthandazi uzele yini egrekeni uzele yini
abayisibusiso. Ngakho ngangibukele esibhedlela wathi udokotela ithe boy. Inhliziyo yami uNkulunkulu uyajabula ngaleso sikhathi. Namhlanje ngasikhulani ngayibheka lapho. Ngayithi nakusele ukubona namhlanje uyinto. Kodwa ngoba ngiyakhona ukuthi emthandazweni zonke izinto ziyaqedwa, zonke izinto ziyaqedwa. Babe egameni likaJesu uqedisa le. Lokhu kucela emthandazweni. Manje wena, sekulungile. Manje wena ufuna ukumyisa ko-counseling, ufuna ukumyisa ko-therapist, ko-psychologist, ufuna yo-counselishwa. Nkosi yami, it's my boy, it's my son. What can I do? Jesus, I gave back to this child. Kumele isingisi kuyafika. Unomlomo wakho wena uthandaze. Hayi baba bakhuzana. Oh Nkosi yami. Athandazwa ngiyakhuzwa. Till I get out in the name of Jesus. You speak of poverty. Ungazodlalela la kwami. Awu Nkosi yami bazolala emthandazweni. Ila uNkulunkulu esizwa khona. Ila ibandla lisondezwa khona. Emthandazweni. Awukozamile ubaba ebeka khona indlebe yakhe. Athi ngibekile nokubeka ukuzwa. Imithandazo yonke yabakholwayo. Athi akadini ngokuzwa kodwa uyaphenduka. Athi kuphezulu kuphi umuntu avulise bakwethu kuphezulu ukuthi uyahamba uthandaza nenyawo cala leyo phathi yokuthi unenyawo usikhona lingathandazi uma umthandazo wonwele uyena interpretayo awuthatha umthandazo wakho kade ungashiphi awuthatha ubise kahle athi baba nami ecela athi baba nami ebonga emthandazo sekulungile emthandazo era lo part yasingutshela emthandazweni yilapho ikholwa licetshwa khona eliphambukayo. Ngoba angithi sinamakomiti emabandleni and nalama komiti nawo ayi-50-50 khona sosayida nawo ebese kube khona asayida ngumfundisi. So kanti khona umuntu ongasayidi namuntu oqondayo. Loyo asisayikhuluma indaba lakhe ekomitini ufundisa apologies bazalwane besithi sizoxoxa indaba kamama uNkosana but ngenxa yesikhathi ngibona isikhathi sesishaya into engicabanga ukuthi siyenze singakhothama ngamadolo ethu sisho emthandazweni. Bese sithi baba nathi ikhona baba nangumzalwane wethu umbeke kule nsini le ngadi wathi wena umbekela ukuthi ayilime ayiluse emise yayigada le ngadi ombeke kuyona. Manje sesibona baba kule ngadi esifuna wonke amaveji ngongemthetho sibone ngasacela sibona ingadi manje isimapheketwana asawubona ukherot ubuhleliphi espinashi sesihlile kanti amakabishi besibeke la akusethi sibona engabhizi kakhulu engadini sangazi uthatha odwa sekugcina kuxabana abantu abasengadini baba nami
thina uqobo lwethu singamxosha ngoba kumanje umise ngendlela kodwa wena siyazi awulona uhlobo oxoshanayo athi akulethi thina kodwa simlethe kuwe simletha ngomthandazo yazi uNkulunkulu emesebenza njani umeba uNkulunkulu uthi into lihlobo olokhandashisa emesevele nje emenzele ipeace amkhiphe yena ebandleni usale kunothula emthandazweni khona izinto engaxoxwa kuthulwa duku kungelo kamereni sibikwe khona ya singathandaza uthi umuzi umuntu abike indawo yakhe private angithi sinama private matters esingeke siwadalulela kodwa umuntu ongathandazi angaliboni ichilo lehlazo umthandazo awukwazi ukumkhuza ngoba akekho emthandazweni kanti umthandazo uyakhuza Ngito nje bazalwane ngito angihamba ukuthi into nengibona nje sengilinde umshado sengibheka umshado akhuluma izinto ezisecret izinto angazisho emthandazweni hayi phambi kwethu ngoba njengoba seyintombi into sekufanele abafana ke sinabo kose besibala nje kabuhlungu ethambe bahale manje bahalela le nto ufanele bona lo hlobo uhlobo njani ungathandazi ngoba ukubuya thandaza wenza ipopoli ngoba kunezinto engafanele ngizisho ukhuza umthandazo futhi kulungile phela manje uyintombi thina senze sekuyisikhathi la sizophoxa khona ufakazi intombi senze ngoba laba abantu asebezela ingane ngathi ngafo bayibulale inkomo menze njani bayibulale na ngoba phela wena umile uyintombi nkosana bakwethu asiye emhlangeni lapha siyazulwini ukhulumayo iyasiza ineli bandla labafana ento emthathayo iyasikhulisa yithina as the church kulungile vele fanele bantombi uziphathe kahle awuyona intombi authority thina siyasukwinda sekhona and again intombi laphaya ungena abakholwayo uma uyathandaza wena uzozazi lezinto awusafana nabantu bonke futhi umthandazo uyaqhatha nabantu ngoba wenza abantu bahlehle uthi uyasonela uyobathanda ukuthi sura bahlehle bahlehle baze bakhipha amazwi bathi akayi-type yethu lo olokengengisa amaphamsi lasihamba ngamayini kanti akuwena umthandazo uyasisilethela uchuzi umthandazo awuhambi nomnuboyo awungahamba nomnuboyo uthandaza awukhulumi noma ikuphi othandazayo uchuzi uyakhetha umthandazo uzodrive uzokuyisa umuntu nje uzovela ukuyise asheni bandla Nkosi yami futhi nje yabona lama ashethu mhlawumbe uthi Nkosi yami usizi unosizi uzikhathalele lapha emnyango usezisongela izandla useloke ekhomba lezingapha ungeke akusanyakaze unosizi yabona lelo asheni njalo umthandazo uthi khululeka wena isolution athi nje umthanda kushona lapha bikudaba lakho manje thina sifuna kusema uqeqwa sikukilevel kusema ukuthi sezobonakala noba le restaurant phela kubikudaba lami fana kube indoda enkulu kosehleshwayo noma uma ngothiza kanti uma ngothiza kamasifuba ngoba akathandazi umuntu ongathandazi uNkulunkulu
ukhuluma nomuntu ongathandazi uyabumba akumbe. Mina ngeke ngahlamba komunye umama uzofunda yazwa vele seku 5 minutes nje indaba yami isiphelile kanjani i-hour sephelile. Ukuhlamba komunye umama ngiyamtshela ngithi usiyami mama lapha ngimiswe kahle kulensizwa lapha engise uBojosi. Angithi kufanele kube yimi othululayo emgqomeni ovulekile. Hayibo angwazi mina lo mgomo osumile nini i4 shop. Usendi owakuphi? Uyasebenza kodwa. Umubona nje khona ikusasa. Ngithe ngimiswe kahle. Angakasho lutho. Kusase nje hayi bandla ungimise kakhulu unceku lo phela. Yazi nje ngiyezwa ukuthi hayi manje ngisawuthi ngiphamisa isandla asisakhonzeki kahle. Ukhonza. Mongibheka ngesimo sakhe sithi unasi ngani uqala. Usithisiwe ikhona. Ngaze ngafika efoshokweni. Umuntu akathanda umuntu lo weyindaba. Bethatha fast thatha. Umuntu unkulu mesethi haya sibonana lapha ngishisa nyama. Ngiphethe isigaga. Kuba kathandazi. Umhlozi. Umthandazo uyimpilo yakho. Amen. You need to live a prayerful life. Amen. Thandaza ningaphezi. Angikho imoment yokubuka iTV lana. Buka iTV. Futhi ngendlela uSathana adelela ngayo uyalazi khona lingathandazi. Alinikeza ifoni le. Athi khululeka wena uzochat uyezwana uzoWhatsApp la. UzoWhatsApp kusukela ngo7. uWhatsApp mase kuthi nje ngo5 to 12. Athi zela kancane. Awuzela. Ngaleli hour elimi lapho inkosi yamakhosi isuka isiphethe usuku kanje. Njengoba manje nje inkosi yami kade kulehlanga uJesu umile manje uphethe umgqibelo uphethe kanje. Ulindele abakhongayo babangungene lolu suku ngoba uyosikhangeza usuku. Asisithathele usuku, asinalo usuku, asilazi usuku. Uyonasi usuku aseliphethe kanje. Athi inkosi yami abakhongayo bakhangeze. Afitibana Funda ngempilo. Kepha ngithi hambani ngomoya. Khona anikufeza izinkanuko zenyazo. Phakame siphakenya. Siphakame bathanda kakhulu siphakame. Sistedile madame siphakame. Mani ngomoya. Ngikuthandaza ngenayo umoya ngcwele. Engekho. Nginaye. Siphe sihle lesikhulu kangaka. Ngikuthandaza. Ingakho uzoba nemthandazo emibi ethi dila nabo Nkosi. Akuyeke udilase. Uthi dila naye. Ayizwa leyo nto yakho. Akuyona inyanga le. Dila nabo banenyanga bathandaza. Dila naye. Dilwa nabo la akawuzi umthandazo odila. Loke man. Siwa dila na. Bonus. Ayo, sithi kama jinga. Bonus yini? Thanda zomubi. Kho. Hey. Thanda zomubi kho. Ukholwa. Kipama zomama umthandazweni. Funge. Khona. Ngoba ngixoxe ekhaya baba, egameni lika Jesu ngixoxe, hayi kodwa bazombona. Yes, ukuthi wena Jesu uzomthatha ibabanga, uyomhlalisa nomakhosi. Awukahle mamakhosi, awukwazi uhlala ndawo wena xola la. Xola la. Usuthi amakhosi. Uyabona nje makhosi. Ngoba usufuna ukuya emakhosini ungathandazi ungaxola. Ufika uxabanisa amakhosi.
Funda ukuthandaza into direct eqondayo uzoyibona uzophila. Uzohlala nomfowenu engakhulumisani naye uzonda uhlale naye angazi ukuthi uhlale naye kanjani uhlale ngomthandazo. Wena ngabe kade wathuka. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Umthandazo uzokwenza izinto wena in your flesh ongeke uzenze. Ongeke uzenze. Oh hallelujah. Mina ngithuka abafowethu mihla le namalanga. Angizele igama elikhulu inyumba angizazi. Bonke abasekhaya sebeneyingane sesele mina ngedwa. Nakhona ukuthi bangibuza phela apostoli bangibuze nje njengoba ukuthi manje mokela. Koduleka nje. Abashana bayaphelela manje uNkulunkulu ohamba wena. Cha bangibuza bayangitshela ukuthi mina anginjani. Angithi basefanele ngifike emthandazweni ikhona engathandazi lithi baba babonise badilise. Dilana. Bafesele Jehova. Hayi ngobazalwa. Hayi bazalwa. Bandla kaJesu. Hayi. Hayi. Ngahamba ngabuza kubona mfundisi ngababuza kubona ngicela ukubuza njengoba ningibiza nginike nangizama yini. Ngike nangizama. Ukuthi ke mhlawumbe yona engeke ngisakungizama ngoba angikwazi ukubiza ngento engingazama. So angikwazi ukutshela ukuthi angizami kwasho ukuthi manje mina nginesizathu sokungazami ngibhizi kabi. Ngibhizi anginazo isikhathi esenapiyeni nengane ngibhizi. Ngiyahamba ngehla ngenyuka ngoba ngishushuzela nini. Nangu kwena ngoba ngakusayibikileke busalo ngalo. Sekuyakhala ke manje ngala ngamaphilisi. So angithathi. Abese uma ngihlalisa phansi ngathi makhululeka nje abashaka abaningi manje abasuku mina ngedwa nje. Madla mina uzokuthi ukuma kancane. Ngisathi ukushumayela ukuhambisa lezi ndaba ezi. Safuna ukwehla ngemagelekedeni exobo lapho ngekho khona ugesi ngingene ka round ngithi namnazi kodwa uJesu. Ngibhizi. Ningasheshi nithi angizali ngoba mina namhlanje ebusuku ngahamba ngekhanda lo ngane. Ufuna ukudiscipline umfundisi wena uyakatha. Sule authority yakhona umfundisi into order. Hayi phela umengathela kusho wena. Ngoba uthandaza. uNkulunkulu uyazazi ingcebo zakho ukuthi sibuthakathaka. Ingakho lingekho ibandla eli perfect kuze kube namhlanje. Inkosi yosibuye ibandla eli perfect linjani? Kanjalo nenceku eperfect ngeke niyithole bazalwane. Yosibuye imvama. uNkulunkulu abasizayo emese yena ethumela ngoba kuzosizwa wena. Ngoba wena ngeke uyisize. Ngakho bekhona kuthandazwe ngalendlela ukuthi ngisho umuntu esefa uphuma umoya uphuma enyameni usala umzimba uchotha umthandazo amathambo akhe angomi kodwa mfimfu umthandazo leli kholo lathandazelwa lathandaza laze lathandaziswa
ukukhathazeka. Inhle kakhulu inkosi.